It's Mega Great Sound Vuma FM. It's exactly 8 minutes before Linda the Game Demand Gabriel Sithole and PNDK. Ngalesi sikhathi ngisuke sengithi bamba ekseni sengiyavala. Bamba ke ekseni sengiyavala ngaphambi kokuba uqala usuku lakho namhlanje bamba sengiyavala. Ngicela ukufundela ivesi elilodwa nje namhlanje ekseni on a Wednesday before uqala usuku lakho namhlanje uNehemiah chapter 2 verse 20 ivesi elilodwa kuphela. Ngase ngibabuyisela amazwi ngathi kubo uNkulunkulu wezulu uyakusiphumelelisa ngalokho thina zinceko zakhe siyakusuka sakhe kepha nina aninasabelo nalungelo nasikhumbuzo eJerusalem. uNkulunkulu wezulu uyakusiphumelelisa ngalokho thina zinceko zakhe siyakusuka sakhe. Amazwi akhulumayo laba oNehemiah babevusa indonga zeJerusalem sebevusa ingange after sekwenzeke isiphihli kwashiswa indonga zeJerusalem zawa phansi baba nenhliziyo ukuthi amele bevuke beqale kabusha bakhe. Kwaba khona abantu ababadiscourageayo, kwaba khona abantu abademotivateayo bethi into abayenza ngeke iziphumelele, ngeke ize yenzeke. Bababuza bathi nitshele ukuthi ningobani ningavusa indonga zeJerusalem, ayikho lento eniyenza ngeke iziphumelele. Osanballat bakhuluma nabo bathi lento eniyenzayo will never succeed. Angazi bangakanani oSanballat abantu abebekhuluma nawe bekutshela ukuthi into izama ngeke iziphumelele. Angazi bangakanani abantu abebekutshela bethi njengoba ubuyele esikoleni nje uyofunda kulonyaka ngeke uzuphumelele, ngeke uzuyiphasa leyo degree oyifunayo, ngeke uzuthole lo msebenzi owufunayo. Angazi bangakanani abantu abakudiscourageile kulonyaka. Angazi bangakanani abantu amakhulume bathi leyo umshado ngeke uzukwazi ukuthi ume, bazama ngayo yonke into bezama ukudiscourage beqeda amandla bekuthena amandla. Kodwa namhlanje nanka amazwi engifuna uwasebenzise uthi uNkulunkulu wezulu uyakusiphumelelisa noma ngabe kukhona abakhulumile izinto phezulu kwegama lakho naphezulu kwakho, kodwa uNkulunkulu wezulu ekhona amagama akhulunyiwe kuwe nakhulunyiwe ngawe. Noma kukhona abantu abafungile ngabe bathi ngeke uzuphumelele, kodwa nanka amagama engicela washo lama wagama wabhale nasedongweni lakwakho, wabhale nasemotweni yakho nasendlini yakho. Uthi uNkulunkulu wezulu uyakusiphumelelisa, uyakusiphumelelisa kukhona abathe ngeke size siphumelele, uyakusiphumelelisa noma ingeke itrack record yabantu abaphumelele phambi kwethu, kodwa thina siyazi ukuthi uNkulunkulu wethu uyakusiphumelelisa. Uyakusiphumelelisa noma sekuvala iminyango yonke, kodwa ngoba ukhasamba noNkulunkulu namandla uyovula iminyango kwahlongo kasibi, adala indlela lakho nangekho indlela khona, avula ulwandle olubomvu ukuze aphumelelise thina. uNkulunkulu wethu uyakusiphumelelisa noma sebeshila abantu bathi abantu abafana nawe abaphumelela abadluli. Nanka amazwi ekseni athiwa uNkulunkulu wezulu uyakusiphumelelisa, uyakusiphumelelisa uNkulunkulu wezulu. Ngifuna uwasho lamazwi noma sebekudiscourage abantu abathi sebekutshela izinto ezithile, sebekutshela bethi ngeke usaba yilutho. uNkulunkulu wezulu uyakusiphumelelisa. Ngakho thina ingceko zakhe siyakusuka sakhe, siyaqhubeka sime noma sebekubuza bethi kuphi ukukholwa kwakho manje. Nanti ivesi kumele ukhulume ngalo batshele bona uNkulunkulu wethu uyakusiphumelelisa. Noma sebekubuza bethi sakutshela ukuthi lento yakhe ngeke ize yenzeke, sakutshela ukuthi lento yakhe ayikho, vele uyiyeke, uvela uthi uNkulunkulu wezulu uyakusiphumelelisa. Siyoqhubeka sime, soqhubeka sisebenze, soqhubeka sikhole ngoba siyazi ukuthi uNkulunkulu wethu uyakusiphumelelisa ngesikhathi esifanele. Siyazi ukuthi uNkulunkulu uzokwenza lokho akuthembisile uzokwenza, lokho athe uzokwenza empilweni yethu uzokwenza noma ngangabonakala manje, kodwa siyazi ukuthi uNkulunkulu wethu uyakusiphumelelisa. Uzosenza sinqobo, uzosenza siphume ngaphesheya, sinqobe sikwazi ukufumana lokho esikufunayo. Noma bengekho emakhaya bake bakwenza lokho singabokuqala, kodwa siyazi uNkulunkulu uzakusiphumelelisa. Uzosiphumelelisa sebeshilo ukuthi lesi sibongo sakini akekho kwazi ukufeza lento, akekho umuntu ongaqalela trend oyenzayo ungayenzi lento iyeke, kodwa uNkulunkulu wethu uyakusiphumelelisa kunjalo. Bafundele leli verse, bafakele lona leli verse kwi status sakho, bapostele ku Facebook na ku Twitter wakho, uthi nje uNkulunkulu wethu uyakusiphumelelisa. Ngakho siyakusukuma sakhe, siyaqhubeka siphinde sizame futhi noma bese rejectile last year, kodwa uNkulunkulu wethu uyakusiphumelelisa. Siyaqhubeka futhi sakhe, siyovuka futhi sizame noma singawaphasanga ama interviews sophinda futhi sizame futhi si-apply ngoba sikubambile. Siyazi ukuthi ekugcineni uNkulunkulu wethu uyakusiphumelelisa, uyakusiphumelelisa noma sideclinewe, kodwa siyazi sophinda sizame futhi siyavuka futhi siphinde sakhe ngoba kubalekile ukuthi ekugcineni kumele siphumelele, sogcina siphumelelile khona ekugcineni. Ngakho ke siyazi ukuthi uNkulunkulu uyakusiphumelelisa, siyakuvuka futhi siphinde sizame futhi. My name is Phumlani Nkwanyana. This is Mega Grace Hour on Vuma 103. You are favored and you are set apart. Good morning, Mega Grace Nation.